Wanhliziyo phumela ngaphandle hleze uzikhulumele wena mathupha. Hleze waphike namanye amaphutha namacala abakunameka wona. Hleze ubakhombise izibazi emhlane wakho abawufanisa nowamadada owagoloza ukwalusa mhla uqoma ubumfizwa ubufakazi. Yizo zonke lezi zinkondlo ezidamane zixebuka la ngasemlonyeni. Owakhuluma wabhodla wahlanza amaqiniso mayelana necala lokushiya umnyombo mhla bekhama ithuba. Nhliziyo phumela ngaphandle hleze ungishayise ngomoya. Hleze kwawena uzishayise ngomoya. Vele wena nhliziyo ungumoya. Kwanhlanga simuka nomoya. Unduku enhle ogawulezizweni ubukeka enemvimbo ebusweni nasemzimbeni. Ivuko ogqokweni baguquka eswini kuyacaca kulokhu sihlahla uzamile ukusiphindiselela. Buguquke kanjani eswini bube buchitheke bugayiwe bekungenzeka yini ukuthi bebungakaze baba khona kusukela eqaleni baqhubeka nempilo yabo yokuhubhuza amanga lapho. Imicabango ephithanisa ikhanda ngoba kuze kube namhlanje kwaziwa ukuthi engenalo ithunga yona isisengelaphi. Bawubona kanjani umoya ongcolile uma siphefumula? Ngike ngalala ubuthongo ngibelethe kumama ngenxa yemfudumalo yomhlane wakhe. Ngaphume ngithi ngicela aphakamisa isandla sakhe ukuthi yena umzimba wakhe engathanda ngokwentando yakhe. Angibuka washalaza omunye ngoba esawubhekana nesituduzo nemesakhe. Ngoba usakhumbula njengoba enjalo amazi omlomo wakhe. Mhla ethi kimi yena uma evuka